We Talk Football SA. We Talk Football SA. Kaizer Chiefs 4, Magesi 1. It came out exactly the way I predicted it. It came out exactly the way I thought it was going to be. It came out exactly the way I said it was going to be, that Kaizer Chiefs was going to dominate in all departments. Congratulations to Kaizer Chiefs. I saw their strikers playing very well. I saw them scoring 4 goals. I saw them dominating the midfield. I saw Kaizer Chiefs dominating from their defense. I saw Miguel and Aiden McCarthy dominating the defense. I saw the midfield doing exactly what they've been doing for the past few games, which is control the game and not losing possession cheaply in the middle of the park, which is making Kaizer Chiefs great these days. Siyayibongela iChiefs indlela edlale ngayo inhle kakhulu. Sibongele istrikers zayo iKaizer Chiefs ngokuthi zikwazi ukuthi zishaye amagoli. Ayigoli likaDuba negoli likaMdu Shabalala ayafana, mahle ngendlela efanayo. Ngasho ngathi abadlali abaphezulu ngeke usebephuphile ngelanga elilodwa nje zwi. Ukhanyisa mayo izinto zakhe bezingahambi kahle, kodwa namhlanje ukwazi ukuthi eshaye igoli elihle kakhulu ngecross ebiqhamuka futhi kumuntu ekade agcina ukudlala oku-Reeve Frosler, okusho ukuthi i-team ikhojeka kahle, okusho ukuthi ama-co-coaches kulamalanga uKhalil Ben Yusuf kanye noCedric Kazi no-goalkeeper coach ngoba nayo yakhocha bayibambe kahle kakhulu, okwenza ukuthi iChiefs ihlale kahle kulokho. iChiefs uma ngathi uyabheka ke lapha igoli layo lokuqala madoda, Flavio Silva ushaya igoli elihle kakhulu, abengalindele umuntu ukuthi uyena kuphela obelindele ukuthi leli yabhola leli engalikora. Omunye umuntu kade engalindele indlela alitrepe ngayo, indlela akaphenduke ngayo, ephenduka nalo ibhola ibe inhle kakhulu. Inhle kakhulu lento akayenzile uFlavio Silva, ukukhombisa ukuthi le ndoda lena umdlali osezingeni, umdlalo lazi ibhola. Mina kade ngayibona isaqala nje kusathiwa ayikho indaba yakhe, kodwa mina ngathi mangimbheka ngasho ngilapha kuma-Friends Wethu TV ukuthi hayi lo mfo lona engathi uzoba nzima ngimbone eshaya elinye igoli. Ngisakhumbula uba bedlala nani kanti negoli akalishaye kaRose kwakubonakala ukuthi igoli nje le-striker, ukuthatha ibhola ulibeke enethini. Mdu Shabalala, igoli lakho lihle mfana, fana nse negoli likaDuba. iChiefs-ke njengamanje ithi ilwela unumber 2. Vele iPirates uma ngabe ingalahla ingawina iChiefs. Uma ngabe iPirates ingaba namaphutha, iChiefs ingenzeka igcine siba unumber 2, kodwa-ke akulula ngoba isasele ngama-point cishe awu-7 noma awu-8 esasele ngawo Orlando Pirates. Ngisazo-check-a kahle lokho, kodwa-ke iChiefs yona yenza kahle kakhulu njengamanje, ukukhombisa ukuthi mhlawumbe kuyothi makuqala isizini ezayo izobe idlala kahle kakhulu iKaizer Chiefs. Okuphawulekayo-ke ukuthi istrikers zeChiefs okuDuba, uSilva, uFlavio Silva, uLilepo, ibona abakorayo. Ziyakora istrikers zeChiefs, okusho ukuthi masingabuya ngapha iPirates inamagoli amaningi. Istrikers zeChiefs zinamagoli amaningi kune-strikers zePirates. Kuba mnandi-ke uma ngabe ukwazi ukuthi ukore nge-strikers zakho, istriker kube yizona ezizokwenza umsebenzi wokuthi zishaye amagoli. Lokho kuyaye kukusize kakhulu ngoba usuke unethemba, i-midfield nje qhamuka ngaleso sikhathi makufanele ishaye amagoli iwashaye. Kodwa njengamanje kukhomba ukuthi iChiefs ibukhali kakhulu phambili. iChiefs isethubeni elihle lokuthi ingalala u-position 3. Mina namanje ngisathi izoba u-position 3. Lokhu-ke futhi kusinika-ke umdlalo omuhle ukuthi-ke uma kuyiwa kuSoweto Derby akwaziwa ukuthi kuzoma kanjani uma ngabe kukanjena. iPirates idlala kahle, iChiefs idlala kahle, akwaziwa. Kusho ukuthi sizobuka umdlalo usezingeni eliphezulu kakhulu ngomhla ka-26. Isekhona-ke eminye imidlalo ezayo, iPirates idlala namaZulu ngempelasonto. Ngisakhumbula iChiefs idlala nani, ngizoyi-check-a, sizokhuluma vele ngoba imidlalo siyayihlaziya. Kodwa istrikers zeChiefs zenza kahle kakhulu, midfield yeChiefs yenza kahle kakhulu. iNesho Miguel ubuyile, yebo bangenelwe igoli
ngoba beshaya i-clean sheet emdlalweni odlule, kodwa ingenelwe igoli, kodwa ibidlala kahle kakhulu i-backline ye-Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs siyanibongela. Magesi hayi kuyabheda kakhulu bafana bakithi. Magesi kungenzeka ngempela ukuthi igcine iyile ngoba indlela edlala ngayo ayikhombisi ukuthi abantu abafuna ukugweba ukuvika izembe, ayikhombisi ukuthi abantu abazamayo ukuthi basuke kuleya ndawo embi abahleli kiyo, okukhomba ukuthi-ke iMagesi ngempela isengozini yokuthi ingavele iye nje straight ehlathini ingayinana kuma-playoff, okuyinto-ke embi-ke ebholeni laseLimpopo ngoba njengamanje iLimpopo ibinama-team amabili, angisuthi ibinama-team amabili ngoba phela basangasinda, kodwa nje khona akukuhle. iMagesi isethubeni lokuthi ingase iye ehlathini, akukho ongathi uzokuthatha kuyo ongathi kuhle. Ngiyamkhalela uChibhezeze nabanye abadlali ngoba uChibhezeze phela umdlali omdala onegama, ngiyamkhalela, kodwa ayikho into esingayenza njengamanje. Kaizer Chiefs 4, into ekuyikade yayigcina iChiefs ukuthi ishaya amagoli amane kodwa iwashayile namhlanje. iMagesi igoli elilodwa. We Talk Football SA, umnikeni Mdungu, ngiyabonga.